Sulula ushaya mhlawumbe kancane bese aqala. Ngisazi i-fire stand ngoba stand.
sibusula ngamali report uma 200 Oh, banifika lesikhathi sezenjani banifike lethi kanje phela thina besinibile ngo7 inkinga bona nje tenzekile icala siyohlawula konkosi abafika abantu ngalesikhathi bakwelindawo icala sokho ku2000 silungiselike lento sikhiphe lo 50 rand ukuze nathi silungisele icala ngisacela ukuphuthuma ngeke buka kwa ngiyokhipha asenzeni kanjena ngoba ngiyocela abantu abadala ngoba basemzini ngeke bakhathele abantu balambile ukuze baphuze akwenihlale phansi kodwa
Sanibona senzile. Siyaxolisa abantu kunishisa ngelanga ngicela sinifike amaphelwane. Sina besithi anibapheli mhlambe nisalindele. Kodwa-ke ngoba sithi ake nithi ukwehlisa ilanga kancane ngoba sisahleli phela kuminisela. Siyabonga kakhulu. Uma kukuthi mhlawumbe khona ubheke namhlanje ngawo kulungile isitshele sokushintsha lo enzobe umsebenzisi. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu onamandla onke Yeswa bonke abamkhonzayo usisa uvuka kwethu namhlanje sigcine ngomsa wakho. Amen. Bandla elithobekileyo nesithekayo sikameli zezulu nomhlaba ekupheleni kwalo umthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho. Ungahambi ucela ukudla kuba ihlabele. Vuka nathi uNkulunkulu akathukuzi uma ebona udla ukudla ungakusebenzanga kancane. Uma uyintombazana uyivila uyavama ukukhathaza ukuthatha izinto zamanye amantombazana. Nazi izandla zakho njena wathi uNkulunkulu kaAdamu, ima ulinde.
Sara ubuyisela lo mthandazo kaNkulunkulu ebesiphe wona ukuvuka ngehlabelelo sika 124. Inkosi wesizukuphauma eba basinda ngokuphephisa abahamba engozini baphunyuzwa ngalo mthandazo ke sithi kunyakaza amathamba okhokho nomkhulu la ekhaya bajabule lapho bekhona somsebenzi wezandla zakho shembo ngcwele cela ukudinga nokwesela ngasembathi sephamboso kwakho shembo ngcwele asinale leli themba ukuthi sala mthandazo shembo ngcwele wena kwazi ukusisa konke sicela sicela ngesandla senkosi ehlele hlalo uyaphezulu uzokuba phakathi amen amen usisibusise
Lo msebenzi uyaqala manje mangibona kuphithizela kanje. Babingelele abasemzini nabo bonke abangcwele. Buyeni baba wale ekhaya. Umakoti wenu bengumulisi. Kumuliseli wami osiba useganile. Ekumuliseli wami okuningi sibamsane nomkhwenyane wakhe ngoba nenkomo kamemulo wakhe sengomkhwenyane. Bekuhlangeneke thina ngalanga kuthina ke ulimi lokuthiwa lokuhlangene ukuthi umkhwenyane sezomkhehla wasekahlanganiswa Umemulo nomkhehla. Sithi ke kulimi la ngithi ukuthi ukhehla kwenza kushongo ulimi. Yilokho ke engikuthulayo obekuhleliwe phakathi kwaleli khaya. Mhlambe ke azoba khona ke amaphutha isithethelela amaphutheni amanye azoqhamuka. Ukuthi abantu bathanda bangaphezulu manje siningi indawo kufanele kunjani ngedwa nje. Njangilana nje futhi beyangimemeza ngiba khona okunye emafunda awu sobaba sobhenga ngala bese kuqhubeka isikhathi bese siyonakala isikhathi. Cela ukuxolisa kwabasemzini basithethelele. Ukudla kwabo lo
ukosiko umfana uthaka ulanda umhlubulo kuba akukude bezohamba nawo bezohamba ekseni uyohlangabeza umkhonto kubuka mkhwenyana ngokwani asesicela ukuthi uba kukude isicela ingcono wonke sikwenzele ngalo ngoba kukude ukuya le umkhonto ke mina ngathi umkhwenyane bekhona ukhohlile ushukala ngoba kufanele ngabe umkhonto nophethe sawuhlangabeze sangweni akwenzekanga kodwa ke asimbeki iphutha ulibeka umuntu osuke elenze azi kodwa umuntu iphutha seke elenzeke ngoba engazi awumbeki iphutha namanje sayengambeki ngibona umhlubulo lo obekufanele zamani ikesi kuhamba nekesi ikabiya nekesi ibhliki nephendagolo ngokulandela uzofika ngibona ke bekuzohamba kuyohlangabeza umkhonto abayi kube kula edusa futhi ke ukudla okwene besonika kona yilo ukube nesethuza lo uzomficanisa ekhaya uhamba nekesi nebhodlela lakho lokhu ngibona ukuthi banifika ekhaya ukusiko lethu bese simnika kona nangu ukudla kwethu esimnika kona ukwala ekhaya into basebenzisa cabanga ukuthi angikanti bazoyicela baphala ehlele lesandla Isina kosi isalifikila Yesuwa awusifruwa toilezwe
ubaba uBiyela. Simzwile-ke bangcwele yonke into ebeyichaza la izwakele ngeke ngiyiphinde ngiyiqale phansi sizophakama-ke siyikhulekele. Amen. Sicele ukuthi ubaba uBiyela konke obekwenza nendodana yethu umfowabo Mbewana wakhumuzi ukuthi kuba ubuyela nibambisene nobabili ningakuyeki lokubambisa singabambisene ubangcwele isikhathi sesihamba sizovala amehlo sithandaze sicelise ubaba uBiyela kube lokho akucelayo phakathi kwaleli khaya ukuthi uNkulunkulu nomhlangabeze. Amen. Vala amehlo baba Thixo uNkulunkulu wathanda oshembo ingcwele asicela ngenkosi ubusise ukuthandaza kwethu konke baba esesikushilo baba nokushilo baba wekhaya kube impumelelo egameni likaShembe manje kuzovela phakathi. Amen. Ubusise Shembe babusise nabekhaya. Amen. Mina ngicabanga ukuthi ngikhubuze ningahamba. Kodwa wena ufanele uqhamuke kuyo. Ithathe Yiphi lights? Umhlubulo lo okumhlubulo wakhe kufanele ulandele inkonto ekhaya uhamba nekesi nebhodlela nathi okwakambewana lokhu ngicela bosele omama uthathe ababala ekhaya nabethu sifike nazo ngicela umlilo banginikeza umlilo ukuze sizame ukusheshisa izinto njengamanje umakoti usefikile ukwazi kwami umecede ukumkhepha uthatha umakoti wakhe usenayo indawo azombeka ukuthi enze njani uyamkhehla umakoti. Yabonga. Baba mfumele udube ubiyena sinaye ekhaya khona sibacela ukudlulisa nikeza umuntu igama lami ngu-Aphiwe Ngamlambo ngiqhamuka eClermont. Njengoba silana sizimpelesi zikaNombuso Biyela okuyena omulayo nosisi wakhe namhlanje. Njengoba silana sibona nje siyavunula silungiselela ukuya esigcawini okuyikona okubalekile njengoba emuliswa ilona siko lelo eligcinayo njengamaZulu mozo sisesayidini la kamakoti ke Nombuso. Famati
Inye